Sanibonani guys, igama uNqobile Mpisela Mazibela, eYitonga ngomhla ka-28 August. Namhlanje bekuwusuku olukhulu, uMbali kuzomele phela ayongena lapha emagcekeni akomagwaza njengomakoti ngokuphelele. Hhayi-ke guys, indlela abebeyivunule kamnandi ngayo bekade kukuhle kulelizelwa, konke kuhamba kahle ngohlelo lwakhe uMbali. Kodwa-ke uSanele naye bekade eney'nhlelo zakhe ey'hlukile, bekumele-ke ahambe aye emfuleni namhlanje ekuseni eyohlangana phela nobaba uGumede ukuze-ke basuse ubanele emzimbeni wakhe. Guys, uthe nje uma wakhe esabhizi namabhodwe, uSanele waqhamuka engagqoke ngisho ukugqoka imvunulo. UMakhumalo wase wayibuza-ke, wayiphendula ukuthi hawu, kwenzakalani kulo mfana, kungani engagqokile? Uthe membuza emqonda, uSanele wathi ma ngiyabuya, kunento ephuthumayo, ngiyabuya manje, wahamba. Hhayi-ke guys, lokho akuvimbanga ukuthi uMbali afike nomndeni wakhe. Fikile uMbali, kwalilizelwa, kwasinwa, kukuhle kunjeya. Kodwa umbuzo ubuloku umile ukuthi uphi uSanele? Uqalile-ke wakhathazeka-ke manje uMbali. Waqala wabuza ukuthi ngabe uphi umyeni wakhe. Kwangekho umuntu ofika ney'mpendulo ey'cacile. Kwale ngisho nabafowabo sebebuza phela uMakhumalo ukuthi hayi bo, uphi undodana wakho? Waqamba amanga uMakhumalo wathi hhayi, ngisamthumile ey'tolo, kanti unamanga, naye akazi ukuthi ulaphi uSanele. Uzamile ukumzama ey'ngcingweni, kodwa-ke iy'ngcingo zakhe bekade ziphoseke ey'hlahleni engalibamba ucingo. Uthe ngesikade-ke uMbali wabona ukuthi kungcono kumane kube uyena ofonayo, ambuze ukuthi ulaphi uSanele. Umfona nje uyaqhaqhazela ngoba phela useke wamgila igoda before. Kwathi kuwusuku lomabo, yena wahamba wayospenda ubusuku noZama, waze wangabuya ngakusasa. Manje uyabona ukuthi hayi bo, nakho ezophindeka okwenzeka before. Wayibuzela-ke kuSanele ukuthi hayi bo, ulaphi? Wathi uSanele khona ngisakulungisa, wathi ngiyakucela Sanele, ngicela ungangiphindi bandla, ungangihlambalazi, ungangiphoxi phambi kwabantu kanje. Hhayi, uSanele wathembisa ukuthi uzofika emva kwehora. Wathi ihora lonke pho, fuze ngabe manje sikwebela iy'mpahla, ubani uzothatha indawo yakho? I-hour lonke sobe sihleli senzani mekuthi wena awukho lana? Wathi ngiyakucela Mbali, ngithe ngiyeza. Kubonakala ukuthi naye usecindezelekile manje uSanele. Imcindezele lento yokuthi kumele asuse iwele lakhe alithandayo emzimbeni wakhe. Kodwa futhi ngapha nakho bayambiza bathi akeze uzoqhubeka nomshado nonkosikazi wakhe. Manje ingcindezi ubhuti, eyi, ihleli phezu kwakhe. Hhayi-ke guys, uGumede-ke umtshelile-ke uSanele ukuthi indoda, sekuyisikhathi-ke manje. Uzohamba uye lapha eduze kwamanzi, uzokunikeza nanka amakhathakhatha, uzofika nje uyigcobe ngayo la makhathakhatha, ususe yonke imimoya emibi ekulandelayo nehleli phezu kwakho. Ebese emva kwalapho-ke uyasho ukuthi-ke nawe Sanele, utshele uBanele ukuthi hhayi, akahambe manje ayolala laphaya konjinji, bese nawe-ke uyakhululeka. Lokho kuzoletha ukuthula empilweni yakho, ebese nawe uyahlambululeka. Nomndeni wakho uzoyeka ukulandelwa amabhadi mase usukwenzile lokho. Ungisize-ke mfana, ungalenzi iphutha, ungalingi ukuqalaza emumva, ungaphindi futhi wenze into wayenza, siyibone sisentweni efanayo futhi emva kwala. Hhayi-ke guys, uSanele wenze ngathi uyezwa, kodwa nje ebusweni mina bengingamthembi indlela ebibukeka ngayo, bengathi uzophinda aqalaze emumva nje okwesibili uSanele. Hhayi-ke uhambile-ke waya eduze komfula, wawuphatha lo muthi okuthiwa akawugcobe, noGumede-ke ubelokhu emthakazela elibuqamama. Kuthe kusanjalo guys, kwiqiqi kuvela ihembe elimhlophe, indoda iphethe isibhamu. Hhayi, uthe esathi uthuswe yilokho, sabe sikhala isibhamu esifubeni, qha, kuSanele. Hhayi, uGumede ubaleke wangabheki emumva, ebona kahle ukuthi nakho ukufa kumlandela, ethi uzogeza umuntu emva kwalapho kuqhume ibhamu. Guys, lo muntu omdubulile-ke uSanele bekuwuGadla. Manje-ke iyathusa le ndaba ngoba phela uGadla namhlanje bekuwusuku lakhe naye ukuthi ahambe ayoshada noZama le eMonaco. Noma mhlawumpe uthe nje mande eya le eMonaco phesheya kwey'lwandle, akaqale nje athi ukulungisa uSanele, ehambe nje eseba ne-alibi phela yokuthi yena bengekho eSouth Africa, besemshadweni wakhe noZama phesheya kwey'lwandle. But enye into eyenzakalile-ke guys, uZama njengoba nje usuku lakhe lokuthi aye eMonaco namhlanje, uke wacela ukuthi athi ukuthi shwi ngasey'tolo engakaqhamuki uGadla. Kodwa-ke uGadla-ke ubethumile ukuthi kube nama-bodyguard azolandela uZama kuyona yonke indawo la aya kuyona ngaphandle kwase-toilet. Hhayi-ke uZama-ke uhambe nala madoda. La madoda guys bemgade
uZama bengathi yeyi angazi isicwicwici salaphi. Ngisho nabantu bebekithi bazama ukuthatha iy'thombe zakhe, abamane nje babashaya bathathe ifoni bayijijele emgqonyeni, basho ukuthi impela-ke Zama sekuyona mpilo ozoyiphila le. Uma uhamba nathi akukho muntu ozosondela eduze kwakho ngoba thina sikugadile. Wathi uthi uyakhuza uZama esho ukuthi yena uyi-big brand, abantu bazothini mekuthi beloke njalo baharasa mekuwukuthi hlampe bazama ukuthi bamshuthe. Bathi lalela la, angizwa ngawe ntombazane, mina ngizwa ngokugadla kuphela. Mekusakhuluma wena angizwa lutho, ngilalela mekukhuluma ugadla kuphela. Wabona-ke uZama ukuthi-ke iyona mpilo asizoyiphila-ke le, njengoba nje ezongena emshadweni nalesa siqumama esingugadla. Guys, bese beyilindile-ke imoto ezobathatha bayise e-airport ingafiki. Kodwa-ke kuthe ukuqhamuka nje ugadla egqoke u-star white nephihli, hhayi kwabonakala ukuthi hhayi-ke imoto isifikile. Ubatshelile-ke ukuthi Zama hamba ushintsha lento oyigqokile, kuphathele ingubo futhi akupheli lapho. Kuzomele nje nazi nonke ukuthi ngithengele amasuti, futhi-ke nginithengele ngisho nama-under. Ngifuna nazi ukuthi nala niya khona ningashiyana wonke ama-bank cards enu ngoba yimina ozonondla, yimina ozonithengela yonke into eniyifunayo lapha esiya khona. Khulumile kudedi, hamba ugqoka Zama, silungele indlela. Guys, uZama uyithathile ingubo ethukuthele, bonakala nje ukuthi lento le ayoyenza ufake ngekhanda kuyona, kahle kahle akayifuni nala ihambe ngakhona. Yo guys, akubuhlungu kanje kuMbali. Ngisho sekuhlelwe-ke lapha esigcawini bebesina bonke, kodwa-ke ubeloke nje yena ebheke phansi ebuka ifoni, ey'buza ey'phendula ukuthi hawu le ndoda ngampela isizomgila igoda ngampela phambi kwabantu. Okwesibili guys, mekuwukuthi ngampela-ke uSanele udutshuliwe and udutshuliwe lapha esifubeni, kuyacaca ngampela ukuthi angeke abe khona kulo mshado wakhe. And uSanele bekade eyiboniswa lento le ngoba sonke isikhathi kuleli viki beloke eyibona engathi uyopha esifubeni, kuyena yedwa obona igazi esifubeni sakhe, kodwa abanye bengaliboni, ezizwe iy'nhlungu lapha esifubeni. Kushuthi kahle kahle beba nesibonakaliso sokuthi ugadla uzomdubula. Hhayi-ke guys, kwenzekele ngampela-ke, asithembe-ke ukuthi kodwa-ke uyaphupha ngoba mekuwukuthi ngampela udutshuliwe. Phuwa Mbali, hawu yehheni bo, impicabadala abadala phela le, ukuthi umuntu agajwe ngosuku lakhe lomshado kabili, hhayi. But anyway, asithembe ukuthi nje yiphupho nje leli. uSanele usazobuya laphaya emanzini, ebuye futhi azoqhubeka nomshado wakhe noMbali. Impela-ke angene ngokuphelele uMbali emagcekeni akho Magwaza as umakoti wakhona. Aphela lapho-ke guys amazwi bela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nikhomente. Until next time, bye.